Okunye ke bengifisa ukukhuluma ngakho indaba yokugeza, indaba yasemanzini, indaba yokugeza ngiyafisa ukukhuluma ngakho kakhulu lokho. Baningi abantu abakhalayo abaneyinkinga futhi ezinkulu inkinga, kanti kukhaleleka nje ukuthi umuntu ageze ngoba ukugeza ikona okubaluleke kakhulu. Kubaluleke kakhulu ukugeza. Ngiyawenza ke lo msebenzi kakhulu ukugezisa abantu, ukuyobahlambulula ngibagezise nokubalahla, kuya ngokuthi phela umuntu ugezani ngaleso sikhathi emxakile. Kodwa nje ngumuntu kakhulu owenzayo futhi umsebenzi we-cleansing, umsebenzi wokugeza abantu. Ngoba kwesisikhathi uyoba nenkinga, inkinga yakho nje impela izibe enkulu kanti inkinga encane, kukhaleleka nje ukuthi fanele ugeze. Baningi abantu behlaba inkukhu zikaNkulunkulu, uNkulunkulu izinkukhu zikaJehova zingenze lutho. Akhonjwe kuthiwa hlaba imbuzi zikaNkulunkulu kungonakele lapho. Kuba ukuthi nje ukhaleleka indaba yokuthi ageze umuntu, ngoba ukugeza kuyimpilo kakhulu, kuvula izinto eziningi kakhulu ukugeza. Khona umuntu okemelwe izinto nje azabheka amaloyo, abheke yonke into engabe yenziwa, azabheke ngisho umsamo mhlambe sekonakele ngisho emsamo kanti umsamo unalutho. Kukhona nje nalokho okuphazamisa yena uqobo nezithunywa yena akahamba nazo, nezidalwa ezimbhekile ehamba naye, labo abamembethe abahamba naye, uthothi kukhona okumphazamisile. Kukhalele ukuthi makageze akwazi ukubuyela esimeni kuvuleka into zakhe, ngoba ugeza kuyavula. Engisho ukuthi umsebenzi kakhulu engiwenzayo lo wokugeza abantu. Ukubageza kwami abantu angigezi nje ngenjwayelo njengoba ngibuka abanye abantu begeza abantu nje ngendlela mhlambe enjwayelo. Umkhulu ukhokhovula ukwenza isigeze sihluke kakhulu. Ngiyaqikelela ukuthi ifanele ngibheke izithunywa zakho uma umuntu ohamba nazo, ukuthi izithunywa ohamba nazo zimkhakhamuni, zigezwa ndlelani. Kukhona umuntu ongeke umgeze ngamakhambi, ongadingi nje imithi. Njengoba ngibuye ngibe inyanga ngiphatha amakhubalo, ngiphatha amagxolo, izimpande, khona umuntu ongeke umgeze ngemithi. Ohamba nje nezithunywa zakhe, okufanele uma uyomenzela i-cleansing kusebenze iswasho, kusebenze izinto ezithile mhlambe ngeke ngidalule mhlambe nje la, ngoba phela ukwelapha ngicabanga ukuthi izinto engayinikwa zimfihlo yami nabadala abanginikile. Kodwa nje ngizama ukuchaza ukuthi ke ukhokhovula, umkhulu ukhokhovula uyaqikelela ukuthi akubheke uma ezogeza ukuthi uhamba nezithunywa ezimuphi umkhakha, ngabe udinga iwasho, ngabe udinga ukugezwa ngamakhambi, ngabe indlela yakho yokugezwa iyiphi. Khona umuntu futhi othi uyomgeza uthola ukuthi akadingi ngisho iswasho, akadingi ngisho umuthi loyo. Kudingeka nje ungene endaweni la kuthiwa futhi kwesikhathi angenwa khona. Mina njengami ke ngumkhulu ukhokhovula khona ngangeni khona, ngene nomuntu ubusise amanzi, angene umuntu kuleli chibi likaNkulunkulu. Ngokungena kwakhe lapho nje mawukhuleke kahle uNkulunkulu ekunikezile amandla, uyangena nomuntu kaNkulunkulu into zakhe bevaleke zonke ngamanzi odwa, umkhulekele emanzini, umfake ageze bonke abantu abahamba naye, aphume umuntu lapha akutshela inkinga ukuthi usephezulu, usephumelele. Baningi ke nokho abantu ngelinye ilanga mhlambe uNkulunkulu uyosebenza emfihlakalweni bakuthula ufakazi lo bengibushoyo ukuthi ngempela ngomkhulu ukhokhovula ngiyazenza imanga nemangaliso ngokuyogeza nje umuntu. Ukugeza kubalulekile kakhulu, isigezo kumuntu siyimpilo kakhulu. Ungagcina ukuthi uhambe uyolanda ukuthi endaweni ethile, abanye nje abantu bahluphekile bayashayeka, banenkinga eningi kakhulu. Ahamba athi uye enyangeni ethile kuthiwa kalanda ukuthi awumnyaza abona into ekuthiwa izomsiza, achithe imali ayiqede kanti into yakhe ibingadingi into eziningi. Isigezo siwumgogodla, isigezo ngoba senza ngisho ukuthi abantu abahamba nawe bakwazi ukuhlambuluka noma ukubuphi ubumnyama, ukuyiphi inkinga esixakile ongasazi usefana uthatheni uhlanganise nani. Kodwa ngesigezo bayakwazi ukuthi obusubagezile ibuye imbono, bakwazi ukukhuluma nawe, ukwazi ukuba nayo indlela nesithombe sokuvuleleka ukuthi into yakho manje sekufanele ibheke ngaphi la kufanele ibheke khona. Ukugeza kubalulekile kakhulu, kuyayivula inhlanhla. Ngiyabageza abantu osuke eyogeza ngoba elahla isimo esithile, ngiyawenza lo msebenzi. Osuke eyogeza ngoba efisa mhlawumbe ukuthi uyothinta imimoya ethile yakhe nje ukuthi mhlawumbe loyo unemimoya,
ufisa ukulekeleleka kuyogezeka leyo moya yakhe, ngiyakwenza lokho. Oyogeza ngoba nenhloso yokuthi ufuna ukugeza into zakhe ivuleke kahle, ngiyakwenza lo msebenzi loyo. Engisholo nje ukuthi ke lonke uhlobo oluthinta nje isigezo, umkhulu ukhokhovula usawuprofessor kuleyo ndawo. Ngiyabonga kakhulu. Kulela uyo Jesu